Wami game. Hayibo. Sanibona ukwenza today ngifuna sifake impondo zale bicycle le. The tallest bicycle in the world. Ngiphethe youngster. Yeah, sure guys, kin na youngster, you know. Okay, bhekani le mpondo le bicycle le linempondo ezi3. 1 2 shoda lezi isetop la. Shoda lezi isetop la. Asigibeleni phekwana. Okay, into kumele siyenze manje kumele ngenze impondo za la. So manje angina igooseneck, so into engizospanisa le qingo lezo. Yeah, so ngizospanisa le nsimbi ngoba la iyangena la. So ngizoyikhatha la then senze inakunja. Let's get into it. Okay, esibengishilo ukuthi ngizoyenza ngale yansimbi. So lapha bengisaqala ngizoyisika kanjani for ikhandlela kwabalaziyo ikhandlela. Ngitholile ishape ekhandlela ngabe sengisika naya sengiyisikile. Izobe ihlala kanjena ikhandlela ngiyacabanga owazi bicycle uyazi uhlala kanjani. Okay, awuthi ngikhombisa izongena kanjani ke lapha. Izongena kanje ngathi ukuqala ukuthi ngifuna ibe ngakanani lensimbi. Ngabe sengikhatha ngokukhulu ukuphuthuma ngadonsa igrinder ngayikhatha. Kukhathwa isando sami la ngicasuke kabi ngidiniwe nje. Okay, naya le nsimbi sengishayile. Ingena la. Mawulazi ke bicycle uyazi ukuthi vele yenzani. So manje sekushoda ngifake impondo. Let's get into it. Igooseneck. Owazi igooseneck. Sengishilo ukuthi ngiyenza igooseneck ngiqale ngaqala insimbi ukuthi igooseneck ngifuna ibe ngakanani. Ngabe sengilanda igrinder laphana. Ngabe sengikhatha le nsimbi yegooseneck bese ziwuthuna ngengikhathile nazi ya. Ngithe ngiqeda kuyikhatha ngathi ukubuka ukuthi izohlala kanjani igooseneck yami. Ngabe sengizenza kanjeyana lokho ngibange ngisakukhombisa ke. Kahle kahle izohlala kanje. Mawazi ukuthi igooseneck ihlala kanjani. Ngokukhulu ukuphuthuma ngikugibele ngomshini uyellow bone na uyazi. Naya igooseneck yami. Kodwa madoda awuphuza ukungivuma. Igooseneck izongena kanje. Okay, manje sizofaka impondo la. Yeah, impondo zizongena kule igooseneck esiqede kuyenza. Yeah. Bese shala ngoba ze the tallest yabona my size have to be extra. Let's get into it. Sorry? Let's get into it. Bese ngishilo ukuthi manje ngenza impondo ngoba the tallest kumele zibe zindenyana. Ngabe sengiyishisela ngihlanganisa negooseneck bengingafuni ilokho iqhaqwa yenza ini. Bengifuna nje vele ihlangane negooseneck once off. Ngathi uyibheka ukuthi straight njoba nibona ngiyikopa. Ngoba youngster lapha. Okay, ngokukhulu ukuphuthuma ngifull weld. Okay. Sesiqedile umsebenzi osuku. Impondo ngiboneke la. Nazi impondo zethu. La kuzigena kanje cumamele sakhe. Oh yeah. Catch. Mengikethe. Ngena kanje uthuliyele ngapha ngifuna ukuthenga ngapha. Bese uhlala. Ngibese ngiyibopha ke impondo zami ukuthi iqine. After lokho sesiqedile manje ngeimpondo nazi sezipana zonke. Njengoba bese ngiqedile ngeimpondo zami zonke so bese kufuneke zi-test drive ngibone ukuthi yonke into isebenza kahle. Futhi bese avula igate ke lapha. Bamba mvuka awuyona. Dawa manje test drive safuna test drive sizo impondo zezikren. Ube ngifaka isitulo lapha. For ukhlala. Yo we. Uzohlala ensimbini la. Just for a couple minutes. Bam.
Ikamanda futhi. Bese uphelile kumsebenzi wosuku. Uyazi ke nawe, share like, upress subscribe. Wenze na next time mangenza something different ubone. Asibonane evidweni elandelayo.